Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu. Ngibingelela ukholi bonke endlini ngokukhulu kuyithoba. Ngibingelela uBamtanda noMamtanda Bishop Lami ngiyathoba phansi kodolo lwakho. Amen. Ngibingelela abosingabo babo Mnesi Archbishop nomama. Ngiyabingelela ngegama leNkosi Jesu Kristu waseNazaretha. Amen. Siyabonga ukuthola lethuba lokuthi siphumelele kuze kube lenkonzo enhle kangaka, kuhle kangaka, kuhlobile. Sizile umsebenzi uqalile emini ngokuba sedeli bendlela, kodwa sizothi sibonge ubaba umsebenzi awenzile kuze kufike lesikhathi esizokusho nje manje okuzokwenzeka kulesikhathi umsebenzi emini uqalile. Mangibuka abazali bami ngiyathemba ukuthi ubaba uMagosi bengaphethanga amaharabu namafosholo ukuthi azogubha, ubephethe nje amahariki azoharika ngomsebenzi. Mawubuka abantu abangangani ukuthi umsebenzi wona sewusetshenziswe, nami nje ngehariki enginayo engizoharika ngayo ngizothi umsebenzi awuqhubeke kulebandla. uNkulunkulu abuse. Amen. Nami nje nginezi nje lodwa ngifundele ngokuka John 10 ungifundele nje uverse 11. Amen. Isihloko sithi umalusi omuhle. Ngingumalusi omuhle. Umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Amen. Bazingcwele. Ngithanda nje isihloko sizothi umalusi omuhle. Ngingumalusi omuhle, umalusi omuhle udela ukuphila kwakhe ngenxa yezimo. Uthi angisho ukuthi laba esize ngabo namhlanje abazali bami laba bangaphambi kwami nabo bayazi ukuthi nabo banomelusi onguNkulunkulu okuzosiza kule ndlela. Uma izothi umalusi omuhle uyaqaphela nje kwaluseni lezimvu ukuthi zingabhozomelwa nayimpisi. Umalusi omuhle uyaqaphela nalezimvu azilusayo ukuthi azihambi la zithanda khona. Umelusi omuhle uyaqaphela ukuthi zona lezimvu azenzi noma isikanjani. Uyaqaphela ukuthi lo melusi omuhle ukuthi endlini kaBaba uNkulunkulu khona. Kuneclip nje ukuthi ngisho ngibhekise ngapha ukuthi umholi uyaqaphela ukuthi alipheli ithulule endlini kaBaba uNkulunkulu. Amen. Ngizothi umsebenzi kaMalusi muhle ngalendlela eyisimanga, kodwa izwi lafanele kakhuluma ukuthi kumele banithobele, kumele banilalele. uNkulunkulu anenze kahle. Ngizothi nalesi sikhathi kuseyiso isikhathi sokuthi umsebenzi kaBabankulu uqhubeke endlini. Mama wami ngiyathoba mangibuka ukuthi ngingene lapha kuThitho
ngizothi izimali laphana kuThito wesibili ku3 malizothi kanjalo abesifazana abadala mabafundise abadala abasha babo ukuphatha kahle amadoda abo nokuphatha kahle amakhaya wabo. Lizothi laba badala mabaqaphele ukuthi abasiba abahleki, mabaqaphele ukuthi abasina igqila zewayini, bese bayehlela ukuyofundisa lehlobo eyingane ukuthi mani amadoda aphathwa kanjani, amakhaya aphathwa kanjani, abayeni bayathobelwa. Liyangibamba igama lokuthoba endleleni, sibonile abomama basathobi bano 50-50, kodwa izwi likaNkulunkulu yile lithi abesifazane mabathobe. Ngizothi mama wami na umphako endleleni, ngiyazi indima sekunesikhathi ukule ndima, kodwa nje sizothi mangizothi sizoharika ukuthi sizokuqinisa ukuthi uhambe ngalawo mandla. Kunabesifazane eBhayibhelini ongafundisa nje abenza kahle. Baningi futhi esibukela kubo izinto mazisishaya noma izinto sibona ngathi ziyama endleleni yethu. Munye nje wesifazane engimthandayo laphana kuMateyu wesifazane baseKhana mayizothi kuJesu, Jesu mina ngihambi la ungakasho lutho. Uzwakala uJesu athi wena wesifazane angizukuthatha isinkwa sabantwana bami nisiphe izingane. Uyaphendula wesifazane uthi Jesu nezinjana ziyayidla imvuthuluka ewayetafuleni labaniniyo. Kulesifundo ngifunde nje ukubekezela. Kulesikhathi samanje kuyabekezelwa nasekukholweni, izinto zithi noma zivuka laphana ubachweba baseduze kwakho ukuthi akuhlanganiswe lokhu umuzo omunye ukuthi ngathi uyaphunyuka, ngathi uyaphuma esandleni, kubiza ukubekezela. Ngizothi uNkulunkulu angisize endleleni, nami ngiyagijima. Ngicela Hallelujah. Hallelujah, amen, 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 amen. Uma ungahambi wena la uqobo ungasikhuphuli la. Amen. Ngifisa ukuthi namuhla ungenzi lutho uNkulunkulu engekho. Ngizothi baholi bami kulesi sikhathi nisahola ningenzi lutho uNkulunkulu engekho. Ngizothi ngalesikhathi methembeni baNkulunkulu umsebenzi sowuqalile ningenzi lutho uNkulunkulu engekho. uMoses ukhuluma lamazwi mayizothi uma ungahambi nathi asihambe uqobo. Mawuyibheka lapha phezulu ngathi kwake kwaba nengxabano kule ndaba uNkulunkulu mayizothi Moses mina sengizothumelela nje ingilosi ezonihola ezohamba nani ngoba ninenhliziyo ezinkulu. uMoses useveza le ndaba yokuthi uma uNkulunkulu ungahambi nathi asihambi.
Ngizothi ibandla oliholayo uma kuneziphambeko, uma kunezinto ezisolekayo, imamholi, imani bantwana basekhaya, imani baholi bami, nithi makwenzeni nje nalokhu endlini kaBaba uNkulunkulu, mina ngisaholi. uMoses uzuvukelwa yilamazwi okusho ukuthi mina uNkulunkulu sengikhetha ukuma. Uyamkhumbuza ukuthi uNkulunkulu masewuthi wena nayi ingilosi, ngiyayibona ingilosi ilungile, kodwa manje uNkulunkulu wena ezwini lakho wake wathi ngeke usiyekelele, wake wathi futhi ngeke uzushiye, waze wathi lapha kuIsaya siyoze siguge unathi, waze wathi siyoze sibe impunga, uyosithwalela umthwalo. Namhlanje sowuthini? Ngizothi nani izinto masivuka endleleni ningayisebenzisa le ndoda ukuthi mani uma nje endlini kaBaba uNkulunkulu kungahambeki mani. Ngizothi ngalesi sikhathi uNkulunkulu usazolithwala, wake wabathwala nalabantwana baka-Israyeli, bayathwaleka abantwana endlini kaNkulunkulu uma niqotho nihamba ngeqiniso. Nginithembile mangibuka isigaba esikuso ngize nginamahloni yokuthi ngizoma phambi kwabazali bami ngale ndlela, kodwa yizwi kaBaba uNkulunkulu elingikhuthazayo mangizothi namhlanje ningabelusi, lusani izimvu zikaBaba uNkulunkulu. Amen. Ngalesi sikhathi mangizothi baholi bami asikwazi ukunahlala endlini kaBaba uNkulunkulu, uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukukhonza endlini uBaba uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukukhulisa abantwana uBaba uNkulunkulu engekho. Asikwazi ukushumayela singahambi naye. Bayadumisa akekho, bayashumayela akekho. Ngizothi bantwana basekhaya seyisendlini asimeli. Ngizothi asikwazi ukuhamba uNkulunkulu engekho endlini kaBaba uNkulunkulu. Usumshumayela kangaka, usuthandaza kangaka, usudumisa kangaka, kodwa yena akekho. Yebo umuhle uqolile, kodwa yena akekho. Ngizothi baholi bami unegunya lokuthi asimeli. Nami ngalamazwi amafishane ngizothi asimeli bantwana basekhaya uma uBaba uNkulunkulu engahambi nathi. Kunezwi lake lakhulumeka lana lathi uma beyakha indlu engekho umninizi bayakela izwe labo bantu. Ngizothi bantwana basekhaya asihlalele uBaba uNkulunkulu, kuyahlaleka. Amen. Yeah.
soyasho nayo ukuthi mangabe awukho wena awukho nathi asizi. So siphinde sawubuza umbuzo ukuthi wena usekudinga kangakanani uNkulunkulu, relationship yakho ihamba kuphi, akusondele kuNkulunkulu. Ngoba abanye abantu abafundile bathi masifunda bathi amanzi usese amanzi noma ifish ingekho, kodwa ifish mayengekho emanzini izofa. Umhlabathi sese umhlabathi noma ungenasihlahla, kodwa isihlahla masingakhishwa emhlabathini siyafa. So bese bathi-ke noNkulunkulu kunjalo-ke kuyo. Uma ngabe uNkulunkulu uyakwazi ukuthi abe khona qhubeka ayiphile noma ngabe ukhona noma ngabe awukho, kodwa wena uNkulunkulu mayengekho kuwo. That's one of the reasons sila sisenkonzweni sizama ukusondela kuNkulunkulu noma sinegibe sinezinto esihlangabezana nazo ezisiphazamisayo, kodwa siyazama ngaso sonke isikhathi ukuthi singagcinisile abazalwane abathi sebalele esibhedlela baku-ICU yagcinisela nibiza umfundisi azonikhulekela. Thina siyenza lento kumanje sisaphile. Ngike ngasho ngathi nami eqaleni ningahlali ningathathi lutho kule nkonzo yanamhlanje. Sukela ekuseni lokho siyafundiswa. Babona lazwile bazalwane bonke izikhulumi zonke izikhulumi lezizwile. Sekuzophuma kithi ukuthi senzani laholi bami. Ngicela ukubiza u-Archbishop Dlamlenze, mangenza kanjalo u-Archbishop Dlamlenze, bese emva kwakhe kuzongena uRev Ngwenya waseGeneral. When I remember that
Touch me, Lord. Touch Archbishop Mnisi, ngiyathoba mkhulu phansi koNkulunkulu andike kuwe. Ngibengele uBishop Ntanda. Magosini ngibingelela kakhulu. Ngicela ukusho lamagama ukuthi I still respect you. Umunye wabazali abangishadisa and ngisahleli njengoba. Oh, amen. Angikho lapho bazali. Ngicela ukubingelela ibandla kaNkulunkulu. Leadership yaseRoko ngiyalekelela egameni lenkosi. Ngibingelela ibandla kaNkulunkulu lonke egameni lenkosi ngiyabingelela abazalwane. Ku very difficult abazalwane ukushumayeza umkhulu. Ngicela ukusho lokho nje abazalwane. Ku very difficult ukushumayeza ubaba ongaka nomkhulu. Ngintanga abantwana bakhe. Manje angazi ukuthi umkhulu. Oqala nje. Kunalento bazalwane noma abamavesi waphethe kangakanani. Noma ngophethe sonke kangakanani. But ayikho into ebaleke njengenhlonipho. It doesn't matter ukuthi lo mdala uyinjani noma uyisidakwa noma unja, it doesn't matter, but you respect. Now angikwazi ukumaza umkhulu nogogo. Kunalezi zinto ezithi yes ngubishop lamsonto khona nami lamsonto khona bangibekela isitulo kodwa bangifaka phambi komkhulu umntwana. Two, indlela umkhulu I think angisabhizi ngami ngigijima khona mayiqala umkhulu egcotshwa kwaMholi from uvamile. Now ayikho ke into ngathi uyazama ukumtshela yona. Okugcina ke umkhulu umfundisi. Alikho ivesi angalazi. Noma ngathi ngishumaya kanti ivesi uyalazi umkhulu. But ukuthi difficult ke ukushumayeza umkhulu. Lapho ke ngifuna ukusho yilokho ukuthi ke indaba iqala ukuthi ke bazalwane nje bangenza lamazwi ukuthi uma umuntu ebiziwe ulalela umuntu ombiziwe. Umuntu obiziwe ulalela umuntu ombiziwe. Now angikwazi ukutshela umkhulu ukuthi enze njani because ubizo lwakhe alifani nolwami. Nani bawo angikwazi ukuthi uthenzeni ubizo lwenu alifani. Ngizogcina ngishumayela into yasenhlokweni lami ngendlela engiphethe ngakhona. Amen. Yini balekele nje bazalwane. Kodwa amavesi ayafana kodwa ke angikwazi ukushumayela umuntu obiziwe ngokubizo lwethu alifani. Especially umuntu omdala. Two, kunalento ethi uma umuntu ethunywa ulalela umuntu omthumile. And uma umuntu ethunywa uya nalapha angafuni khona. Nalapha angafuni ukuya khona kodwa uya khona. Because wezinto zanothunyiwe. Akabuzi ukuthi la ngiyakhona kunani. But ulalela i-instruction yalo omthumile. Ngicela lamagama. Uma umuntu elusa akabi clean. Yeah. Amen. Umuntu olusayo nje akabi clean. Umuntu olusayo bazalwane ugqoka noma kanjani amabhutsi uthi ugqoka icathi esidura kodwa aqhamuka namabhutsi because indaba zona iyalusa. Ukulusa kwenza ukuthi ungole. Ukulusa abanye baze bakuthuke nokuthuka ngoba uyayusa. Angithi uhambe ngokwenkomo noma uhamba phambi kwenkomo ubamba phambi kwento engelutho uma abantu bebheka. Indaba yami izothi ke bokufuna ibandla
indawo yami. Ngokufuneka nje imandla ezokwenza noma ngabe yini. Wazela ezokwenza noma ngabe yini enganyakazisa nje uNkulunkulu. Ngicela ukuphinda wasesa. Ngokufuneka amadoda esonto azokwenza noma ngabe yini engenza nje ukuthi uNkulunkulu anyakaze. Ngokufuneka omama besililo abazokwenza noma beyini ezokwenza nje ukuthi uNkulunkulu anyakaze. Abantu abanjalo ngokufuneka abantu abanesicabano faith. Abantu bonyakaza uNkulunkulu unganayo isicabano faith. Hayi bazalwane. Kumnandi ngeke uphume esontweni. Kodwa isonto befuna abantu abanesicabano faith abajasindawo asenzi lutho ngaphandle kaNkulunkulu. Bafuna abantu ukuthi asinyazi umuntu enkinga hamba emathi kaDaniel uyobuza uDaniel noma ubuza ababhekiko umuntu eJezari abasomlilo lithi kaNkulunkulu abanesicabano faith abathi Nkosi ngokunokwazela asinakushintsha inkolo yethu ngenxa yomlilo, asinakushintsha inkolo yethu ngenxa yabantu, kodwa siyoma noma ngabe kuyafiwa singaba nesihle, kodwa izwi lakho losale kwazela. Bafuna ibandla ezothi sizoma. Siyaphambili. Siyafana nasobani. Bafuna leadership ezothi noma ngabe ngesikhathi usifakwe igwenyama ubekilike, kodwa siyamazi siyama. Uma ubuka izwi kaNkulunkulu basobani, ngiya encwadini basobani. Uma ubuka izwi kaNkulunkulu liveza ukuthi ubaba wethu Abraham he had a stubborn faith. Kuyafuneka abantu abazothi noma ngabe uNkulunkulu sokhulume wena wakhuluma nami ukuthi mangahambe ngihambe ngiyakwenza umhlatshelo ngendodana yami because of my faith, angimtshela unkosikazi wami. Because of my faith, kukhulume wena uNkulunkulu, akukhuluma ngabantu, kodwa kukhulume wena uNkulunkulu. Leyo ndlela bazobenza kukhulume wena uNkulunkulu, angiyakhona la uNkulunkulu ongithuma khona. I will understand. Uma uthi wena mangambulala yewenza lo. Uma ubheka uNkulunkulu Abraham, he was more than 100 years. And umntwana kaAbraham, he was around 25 years. And you were umntwana mfana. Okay, but umuntu ofe uhlangothi ukubiza kukaLevi. Okay, 1 wabuye wangena eKapernawume emva kwezinsuku ezithile kwezwakala ukuthi usendlini. 2 kwase kubuthana abaningi akwabe kusabakho ndawo nangasemnyango wakhuluma izwi kubo. 3 beza kuye bethwele umuntu ofe uhlangothi ephethwe ngabantu abane. 4 bengena kusondela kuye ngenxa yesixuku baqaqa uphahla lapho ekhona, bathi sebebhobozile behlisa uhlaka alele kulo ofe uhlangothi. 5 uJesu ebona ukukholwa kwabo wathi kofe uhlangothi, ndodana uthethelelwe izono zakho. Chapter 3, verse 1. Chapter 3, verse 1. Khona wabuya wangena. Chapter 4, verse 1. Khona wabuya waqala. Chapter 5, verse 21. Khona uJesu esebuye ewelele. Amen. Izwi kaNkulunkulu elithi wabuye wangena. Okay. Chapter 2.
wabuye wangena. Chapter 3 verse 1 wabuye wangena. Chapter 4 verse 1 wabuye waqala. Chapter 5 verse 1 esebuyile. Lana sizobheka indoda ebuyayo. Indoda ethi ayivula khona. Ibuye ayivuli provide. Ibuye ngabuli zocheka ikanile yona. Sikhuluma ngendoda ethumindulile yayangaphephela mayibuya iyabuya noma ngabe inkosi yakho seyahlekile uyabuya ezozinyuwa okulahlekile ezovusa okufile ingoba uJesu waseNazaretha elithi sibankulunkulu uyabuya. Lalala asikhulume ngomuntu odlulayo angasabuyi kodwa sikhuluma ngomuntu athi la edlula khona abuyabuye. Ingakho uverse 2 uchapter 1 verse 1 athi wabuya uchapter 3 athi wabuya uchapter 4 wabuya waqala because uchapter 1 uJesu washumayela. Hallelujah. Yes. Bazalwane asiyenze kanjani bazalwane? Indaba yami lapha ukuthi yenze noma abe yini. Enganyakazi uNkulunkulu. Bazalwane. Bazalwane. Baselokho. Yenza noma abe yini. Enza nje uNkulunkulu. Anyakazi. Yizwa uNkulunkulu. Uverse 4 sengotshala phansi. Ithi kunamadoda amane. Ani-4 amadoda. Bazalwane. The number of 4 is very much important. In the Bible, kunamadoda amane. Umubheka kwi-Old Testament ithi uNkulunkulu kunamadoda amane ayabamba umphongolo makabonga uNkulunkulu. Umubheka uNkulunkulu kwi-Testament elisha ithi amadoda amane abethele uJesu. Ithi uNkulunkulu lapha kunamadoda amane ayephethe owayele ohlabweni. Hayi bazalwane, mase isikhathi sothi number 4 kuthi uthini spiritual kodwa esibheke lenza yenza noma abe iBhayibheli lithi bazalwane uma lamadoda nayike banelile mase bezwile ukuthi uJesu uselidini abaningi baya kuJesu ababegcwele banemnyango baba bazobheka uJesu ngoba uJesu indoda yobhekwa. Abanye abanamafasteleni bezobheka uJesu ngoba ufanele ubhekwa. uJesu ingapha uPilato ubhekeni lo uyinkosi yamaJuda. Ithi uNkulunkulu uma befika babeza ukuthi ufikile abantu bagijima kuJesu kodwa le format babuyele emuva bayolanda their friend. Umshiya kuphi umngane wakho njengula? Umshiya kuphi umngane wakho njengula? Uzolanda inkosi kaNkulunkulu. Usele lapha. Jesu. Umshiya kuphi umngane wakho? Yizwa uNkulunkulu elithi owesifazane waseSamaria. Mawubheka kulo chapter 5 verse 30 ku-29 naku-28 ithi iBhayibheli umehlangana noJesu wabuyela muva. Ithi uNkulunkulu uverse 30 baphuma endlini beza kuJesu. Uhleleleni ungabalandi oyathi udlala nabo uhleleleni ungabalandi usuthwala ibandla elisha elinikeza izinto zikaNkulunkulu. Uhleleleni ungayenzi intando kaNkulunkulu. It is not about you. What about Jesus? It's not about you. Kuma Jesu. Lengabi ngoJesu. iBhayibheli lithi bazalwane bazalwane lamadoda amane abuyele emuva alanda umngane wakhe. Ayasanda. Hayi bazalwane ngiyaqabela kamnandi basedla abangane nibashiye bazalwane abanye nibashiye begekele kodakile kodwa nasebanye kumsebenzi wethu ukuyobalanda. Yizwa uNkulunkulu elithi amadoda amane isiteka uJesu akhumbule ukuthi unomngane wethu olele phansi ofe uhlangothi. We cannot go siyosindiswa noma siyophiliswa sisiyogulayo. Akulando ogulayo noma ngabe usiphi isifo akulando
liyaphuma liyolanda. Yogulayo. Ungabi happy ukuthi uzophuma ukufundisa. Nami ngiyayibonga inkosi. Kodwa ushiyile ekhaya. Ungabi happy ukuthi ushaya istep esihle, esihle. Siyasithanda istep sakho. Kodwa hamba nabo. Siyambonga uNkulunkulu bazalwane. Athi ke umuntu obezaNkulunkulu, mhlale phansi bazalwane. Athi umuntu obezaNkulunkulu, lamadoda athi mayebheka abheka ngapha athi ukuthi kugcwele bazalwane, kugcwele abantu abangafuni uJesu kodwa bazobheka uJesu. Kodwa asibeleni bazalwane, izwi kaNkulunkulu ababeneminyango azange bangene, abamemamfosteleni azange bangene, kodwa abantu abafuna uJesu bavizwa abantu abangalandi muntu abazobukela. Ayikali ijameli namhlanje, zayikhona ijameli. Izwi kaNkulunkulu elithi amadoda athi uMohlabi yenza noma beyini enganyakazisa uNkulunkulu. Athi umuntu kaNkulunkulu ayakuphahla. Angazi umnikazi wendlu wayefulele ngani, angiyazi ufinya lapha yayimalini, angimazi ukuthi wayebushani umnikazi wendlu, kodwa amadoda ayefuna uNkulunkulu azange abuze ukuthi imali irufu, azange abuze ukuthi kungena kanjani. Izwi kaNkulunkulu bavula uphahla. Lalani bazalwane, izwi kaNkulunkulu lithi bavula uphahla base babehlisa. Lalani bazalwane, uma bevula uphahla banikeza uJesu i-opportunity yokubona izulu. Because bavule kuphahla kwaba khona i-connection between uJesu noNkulunkulu. Uma uJesu esemanzini lithi iBhayibheli kwavuleka izulu, nakabonga uNkulunkulu wenzeka isimanga. Uma ehla sekunamandla endlini. Yenza noma yini ebanyakazisa uNkulunkulu. Owesifazane wayenomopho bathi noma begcwele wangabheka ukugcwala kwabo, kodwa iBhayibheli lithi washona phansi. Yenza noma yini engathinta uNkulunkulu.
umnisi nomama ongiyena Moses waleli bandla. Siyathoba Holy uNkulunkulu, sibonga ukuthi uhambe nawe kwaze kwabala. Sikunika udumo namandla nenkazimulo, sithi Ebeneza kuye ukusigcinela umgcotsho onjengawe. Ebiza ukuthi izwi kaNkulunkulu likelathi encwadini yeSaga. Ake sihambeni siyobuza enkungeni. Siyazwana abazalwane, sibuze indlela enkungeni. Ngoba sometimes indlela nizoyifuna abantu abarong. Nize niyofika eNigeria. Thola into ezirong. Gcina ibandla selifuthwa ngamadumo. Bandla lidliswa amagundwane. Bandla linikwa amanzi arong. Ngoba wayibuze bandla abarong. Kanti indlela ibuze ey'mpumela. Indoda yombono kaNkulunkulu. Indoda yecebo likaNkulunkulu. Ngabalikho ibandla ukuba uNkulunkulu akamisanga indoda elikalathi iBhayibheli lidingela amadoda azophakamsizana. Khulekela ibandla. Haleluya. Ngiyathoba baba wami uMagosi. Ngoba nje uphathwa nguwe ebandleni engikulo nebandla lonke. Bakithi iyodwa into engizoma ngayo la izwi. Engifuna ukuthi ibandla lonke ukuthi noma ngabe inhlangano iqhubeka kodwa iqhubeke ngisho baba makubiza ukuthi baba usuphela amandla. Kodwa kahle kahle oJoshua basekhona. Baqhubeka endleleni babamba into eyodwa ke bona ngoba ikakhulu bakuzobamba uJoshua aqhubeke nomhlambi alihambise ukuyafinyelela ezweni uNkulunkulu alifungele oyise babo. Kwadingeka into eyodwa amazwi omthetho angasuki baholi bami bese niyasidla ngawo imini nosuku. Haleluya. Hlale esini lo okhulumayo la bakungwenya nokukhosana. Ngeke ngathanda emini mkhulu wami bake baveze omalume, abanye baveze ubaba, abanye basho bonke. Kodwa la mina nginodadewethu la ukhona udadewethu wakangwenya besinaye ekhona nala emini. Ngathokoza ukuthi namhlanje ngifike la ekhonza. Haleluya. Soke ke bazalwane ngiyezwini la. Umholi wami ngizofela nje ngivukele sizolokucaphuna nami ngizobhekisa isikhathi. One sizoqala encwadini kaJoshua ku chapter 1 evesini 6, 7, 8. Bese esamile nje kanjalo aqhubeka afunda u1 Corinthians chapter 1 evesini lika 18 usafunda. Bengicela nje sithi ukukhuphuka nje kancane. Uyabathwala bakhe yena bahole uyabathwala
uyakwenza ukuthi laba bantu ukuba laba bantu badle izwe engalifungela oyise ukubanika lona. 7 qina kuphela ume isibindi kakhulu uqaphele ukwenze ngokomthetho wonke akuyala ngawo uMose inceku yakhe. Ungaphambuli kuwo ngakwesokunene noma ngakwesokhohlo ukuba ube nempumelelo nomaphi lapho uya khona. 8 le ncwadi yomthetho mayingasuli emlomeni wakho, kepha uzidla ngayo imini nobusuku ukuba uqaphele ukwenza njengakho konke okulotshwe kuyo, ngokuba lapho uyakuhlamelisa indlela yakho uphumelele kahle. Izwi lakho linguwe uNkulunkulu wethu. Izwi lakho uNkulunkulu wethu alehlela amahala phakathi kwale ndawo uNkulunkulu wethu. Lizowenza umsebenzi nangalesi sikhathi ngegama likaJesu waseNazaretha kuze kwephakade. Amen. Ubaba wami baba Magoso uke wayibeka lento nasemini ukuthi vele akukho okuningi esizokusho umxoxo akaNkulunkulu kubaleli bakhe. Qedile kahle umsebenzi wakhe. Angithi ama-fruits bekufanele ukuthi awabone phila. Angazi noma niyangizwa bakho. Ave kuhle azobona ama-fruits evangela lishumayeli ephila. Akazi ukuwabona sewabona ngeshumi ezonikelela thina. Hawu Jesu. Akazi ukuwabona ngoba sekufanele kuhlanzwe kuvuswe iy'thunywa zebandla. Kodwa kumele ukuthi sibusiso asikhulume phakathi ebandleni ephila. Ayala kusola kuze ebandleni nakubaholi nakubagcotshwa ephila. Ukuze kuzothi noma ngabe uNkulunkulu seyamkhumbula, kodwa amkhumbule azi kahle ukuthi iqiniso ulikhulumile. Azi kahle ukuthi ngisho noma sengamkhumbula uNkulunkulu mayingasuswa kini, kodwa kahle kahle imphefumulo yenu ayizukuzwa kuye ukuthi walohola kanjani baba. Haleluya. Amen. Izwi kaNkulunkulu lithi qina umisile babone bami. Endleleni nizohamba niyosebenza. Endleleni nizokuma esikhaleni. Noma ngabe nihlangabezana naluphi uhlobo langaphandle labantu noma lwamanye amavangeli, kodwa nina imani ngesibindi. Mingisi uMpostoli Paul ekhuluma lapha encwadini yaSecond Corinthians amabheke chapter 4 isihloko nje sodwa lithi uPaul ushumayela ivangeli ngani ngesibindi. Ngesibindi ungahleki. Manibone nomanyala enithakalo enzeka phakathi ebandleni nime ngesibindi nikhuze niyale nisole kuyisikhathi ngesizwe. Angizolinda ukuthi kube ne-conference kuze nikhuze amanyala enzeka phakathi ebandleni endlini kaSimakade. Ngoba yeke kuhle wona umculo vele bakithi siyawuthanda. Sizwana abazalwane. Siyathanda muhle vele umculo because masiya kuNkulunkulu simehlisa sidinga ukuthi nezimpendulo zethu zifinyelele true worship. Kodwa yini worship anyway? I-worship ezoya kuNkulunkulu iyomkitaza inyawo ukuze what praises goes out and the blessing what comes down. Ayifuka ningwe sikulwele ukuphelela sikulwele. Asikwazi ukuya ku-worship at the end of the day kukhona abazalwane izinto zama-principles amandla obumnyama phakathi ebandleni.
angazi noma I can go deeper. Yes. Hayi lalela bazalwane, asikwazi ukukhipha iline, asikwazi ukuzungaza, asikwazi ukupraise noshipha. Epiqi emlonyeni. Asikwazi bazalwane ukuzungaza, kodwa leso sikhathi ihabula, malizokhipha isifutha, at the end of the day, abaphela kuyisifutha semandla, kuyihinde yamandla, besubaba bebezela amanyala. Because why, bazalwane? Lithi iBhayibheli limele ukuyala lisole, likhuze kuyini sikhathi simesizwe. Makube lapha eVesini 4 uthi uPostoli Paul mayela uTimotheo uthi ngoba ikhathi zamanje, ikhathi ze-social media yamanje, hayi basifunela ihambelana nani nokubathwa kwey'ndlebe zabo. Ezofuneka ukuthi phela uNkulunkulu kufanele simkhonze ebandleni lakithi abazalwane, hayi noma ngabe mhlawumbe sigobisile konke, saziloba amabala ey'ndaweni zonke, sidlaniswa neThapesi, siyawushiya abazalwane. At the end of the day, siwoshiphelwa nabafana abakhulesile amantombazane bakhe. At the end of the day, akasibo ubaba wabantwana, kodwa leso sikhathi, hayi nangu uyazungeza, nangu uyafuna ukuthi ayikhona asihole noma ngabe kuyiwe emilindelweni. Ngoba sizothini phela sixoxa uye. Sizothini not that 21st part. First part leni ekuyothi one. Esingaba yini bakithi? Khulumelani phansi. Ngathi nje khulumelani phansi, molina busakhuza kakhulu bazoshiya labantwana. Lalelani bazalwane liphila. Kanjalo nokufa kwalo ahlala ezweni. Ibandla malunga investor ezweni. Bela sizophila. Nogulayo masizomkhulekele ebandleni. Sizomkhulekela njani aphile. Ngoba wabazalwane sihlele ezweni. Asizovumela konke. Asizokudla konke. Asizugqoka konke. Akusizi konke. Hallelujah. Funda ngole 1 Corinthians chapter 1 verse 18 to 20. Lingubula kepha ithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Lalela bazalwane. One, uNkulunkulu wethu ungulizwi. Yeah. Sizwana bazalwane. Semsho our God that we were worshiping. uNkulunkulu ongulizwi. Lithi iBhayibheli konke kwadalwa ngezwi. Kwasekelwa ngani bazalwane? Ngezwi. Ulizwi ekuye uNkulunkulu, ulizwi enguye uNkulunkulu, ngaphandle kwakhe akwenzekanga lutho. Semshola ebandleni babona kuyahlalwa ezweni. Uhulumeni awamhlaphe lapha ingazathi angazi noma kuMateyu noma mhlawumbe takaboni kwakha yena uJoshua lapha kuMateyu, uJoshua kuMateyu, ufunani kuMateyu. Siyakhulekeni, siyameditate amazwi, siyafika amazwi. Izwi noma ngabe uzoya epulpit, awuyi bazalwane ungazange umusa ubonwe. Wabuzofana nendoda emkhelwa ayitopia behlele ekhaya ifundanisana ifunda kodwa esedani. Besithi maqonda kanjani kungekho. Ngoba wazi uPostoli Paul uthi
Kodwa sizilahlile izinto ezifihliwe zehlala. Asihambi ngobuqili. Asiphambanisi izwi likaNkulunkulu, kepha ngokuveza obala iqiniso. Sizinqoma uneveza wabantu bonke phambi kukaNkulunkulu. 3. Kepha ivangeli lethu lifihlakele kwabalahlwayo. Okukubona abangakholwa uNkulunkulu walelizwe uphuphuthe isile ingqondo yabo ukuze kungasi kubo ukukhanya kwevangeli lenkazimulo kaKristu ongumfanekiso kaNkulunkulu. Haleluya. Amen. Ake ngibuyele kancane. Angithi ku chapter 1 ku 1 Corinthians. Verse 18. Lithe izwi kaNkulunkulu ngokuba izwi lesiphambano limbula. It's a foolishness to those who are perishing. Limbula kulabo ababhubhayo. Ngoba sihamba nabantu, sihlabelela nabantu. At the end of the day, bazalwane, sabhubha sinabo la. Kayina wenza khona inhliziyo yakho. Ebuzweni izwi. Baye baba nenanga, sayishomela ubaba kaNkwethu kaMoya. Baye wasukela nje ibandla ukuthi kahle sikhonza nawe yini umamukela uJesu. Ungaphela kungenzeka sikhonza nawe phela ngeke uthole iplate mangaphuma endlini vele nawe ugwala inkalo ungaye ekhonzweni. Kodwa yena wenza ke ngokuhlonipha umzali wangena ebandleni kanti inkinga awukamamukeli uJesu. Iphelile 10 years vele uzenzonke imiso zebandla
kodwa inkinga yakho umamukele uJesu eyinkosi nomsindisi. Ake ngilungise kahle, hayi njenge umamukele uJesu eyinkosi nomsindisi kuwe. One bazalwane uJesu lapha ku5 verse 24 iloyo naloyo oswa izwi athamezwi maqedwe njani akholwe nangomthumile enganomvuzo lalela leluwadi uyaphuma emfeni. Enye version yesiZulu ithi lalela bazalwane uyadlula emfeni, kodwa ithanda kahle ile yokuphuma ekufeni besingena kuphi ekuphileni okuphakathi. Hayi ekuphileni. We are not talking about ordinary things, but the extraordinary. Philo phakathi. The minute uvuma uJesu. Yazi mawuvume uJesu bazalwane. Angithi one qale wezwa izwi lesiphambano. Ngoba kunamandla esiphambanweni. Salandwa esiphambanweni. Lalela ngoba sasifile. Sabona bonaka. Kodwa uNkulunkulu eqalile waphinde wasizala kabusha. Ngecebo lakhe wasibuyisela endaweni. Silahlekile. Sifile sonweni. Hayi bazalwane. Ingubula kwababhubhayo. Kodwa kithini esindiswayo. Kithini esindiswayo bazalwane. Lingamandla. Yabona le yokusindiswa enye level. Kufanele ukuthi kahle that is a higher grade. Ngoba icebo likaNkulunkulu ilani lokuthi bazalwane. Lithi iBhayibheli hey bazalwane lithi uyaNkulunkulu. Haleluya. Lithi lokhu kuhle kuyabongeka emehlweni kaJehova umsindisi othandayo abantu bonke, including nawe ongafuni ukwamukela uJesu. Ngoba bekufanele ukuthi makuphela lapho sesibiza altar call. Mhlawumbe ayilalela bazalwane. Ngithi mina kungenzeka maybe umama webandla. Yebo uyasiphathela zonke imfani kodwa awukamamukela uJesu. Since wafika. Since wangena kule bandla. Angisakhulumeli ke la eRock of Hope. Hayi uyahamba. Sengisho noma ngabe kuku. Kodwa lithi iBhayibheli liyakusinale enkonzo. Namhlanje ngabawumisi lalela sinale enkonzo ngoba senza njani? Sawelwa. Hayi ngoba kusifanele. Kodwa ngoba sahabe. Sabanane kuwe kodwa mababuka. Angazi wasiyakuthi December. Ukuthi siyothini January kwabanye bethu. Namazinyo sobesele ngadri. Ubona ibrush bamba ngapha kuphela. Angikusele ngapha. Hey bakithi. Ngoba mase sikhabulile. Angithi ukuthi nesaka ku23. Lidanazi ukuthi wayini lizideleke. Hey Lord. Anazi ukuthi liyisekufeni, lisane kufeni iwayini. Yes, bazalwane encwadini yezakha. Ngoba nje siya ku-festive, already kwabanye seqale. Kodwa ke lithi bazalwane, lalela sinaye enkonzo ngoba sahawulelwa. Futhi asidangani ngoba silahlile. Asisiyana silahlile. Izinto zehlazo. Ingakho sibezobala namanje. Sibezobala imbazalwane. Futhi asiphambanisa. Compromise. Ngeqiniso. Siyathenga kodwa kumele senze njani? Singathengisi malo. Angithi uJohn ku-chapter 8 verse 31. Lithi uNkulunkulu lapha umuntu esekhuluma ngomlomo kaJohn. Uthi uma nimi ezwini lami. Niyakuba ngabafundi bami sibili. Neqiniso niyolazi. Yonikhulula. Nibe njani abakhululekileyo. Manimi ezwini. Niyala nisola nikhuze. 3 bazalwane. Sengizokwehla. Malithi uNkulunkulu
ngoba uNkulunkulu walelizwe small letter n nizwa bazalwane uNkulunkulu walelizwe akawuhlukanisa mawufunda iBhayibheli akafani noNkulunkulu kaCapital N fana noma serizwi ezwini noma ukhuthaza umzalwane hlukanisa ukuthi ukhuluma ngamuphi uNkulunkulu ngoba the minute uthi ubhalela mina ngi-encourage ngo-small n ngivele ngifire Jesus ngoba ngibazalwane ukhuluma ngo-small n small n, then what is the meaning of small n? oNkulunkulu balelizwe oBhaali oDagoni o-Ashera iy'thixo zalelizwe small n. Sizwana bazalwane, those are ungodly things. How can you encourage me? Small n. uNkulunkulu akusisi usho small n ukuze ungasi ukukhanya. So in order to defeat the evil spirit bazalwane naphakathi ebandleni ngoba asikwazi ukukhonza even lalela bazalwane nama-angels amandla omnyama abanye abazibona abanye they don't even aware ukuthi kahle kahle ngokwenza kwami ngokuzonda kwami lalela ngegqubu lami nangendlela lokuthi nje la ebandleni mina kahle kahle ngiyabaqosha abazalwane ngenxa yenhlebo nangenxa yokwenza kwami nangenxa yokudlala ngabantwana babantu. What kind of symbol are you doing? Ufuze bani? Hallelujah.
Umhlaba wonke wasinawe Jesu. Umhlaba wonke Jesu. Umhlaba wonke sikho. Emhlani yonke. Emhlani yonke. Emhlani yonke. Thokoze ngawo umhlaba wonke. Thokoze ngawo umhlaba wonke. Thokoze ngawo umhlaba wonke. Abantu basingawe Baba. Abantu basingawe Jesu. Emhlani yonke. Emhlani yonke. Jesu. Sinisile
Bazalwane lo omila phambi kwenu umama uNdlovu webandla leRock of Hope. The reason why ngizintroduce ingoba MC akakwazanga akathola ngethuba lokuthi angi-introduce. MC bengicela uchair wekomiti agwebe amen. Ngoba nangu chair emuva gwebe chair. Akangi-introduce-anga mina. Manje uyabona mase sengizi-introduce ngithi umama Ndlovu, unkosikazi kaBaba Ndlovu. Uyabona sengazi ukuthi khona ukubheka lapho. Bese mangiceda lapho ngithi sukuma myeni wami bakubona. Uyabona ukuthi kuba ngathi amen bazalwane. Uyabona ukuthi kujike kube ngathi ukuthi yazi. Ngokukhethekile ngicela ukubingelela uPholi. Ngizocala ngoPholi bese ngibingelele ibandla lonke omama, abomama beyiqoko. Ngibingelele abomama abasha bamajazi. Ngibingelele obaba abasha. Abaholi bakusasa. Bese ngibingelele iyouth yawo wonke amabandla. Ekhona nengekho ngakhohlwa iSunday School phela ukuthi wezinto bazalwane ngikhuluma isikhathi incwadi zifundiwe bafakaza ofakazi ngithembe ukuthi ubaba uNtanda ukwenze konke ebesimcela ukuthi azosenzela kona ugogo nomkhulu bezwe badela. Amen bazalwane. Uma ngingathi ngiyaqhubeka ngiyanda ngenkulumo ngizobe ngimosha yonke into ikakhulu umholi oceda kusuka kule ndawo. Umholi uwenze wonke umsebenzi. Siyabonga mholi. Kunebandla liceda kungena. Bengicela nje ukuthi uphakame bakubone and then ke bese baya umholi uwenzile umsebenzi. Ushaye uqale esikaleni walokuphuma angithi thina emabandleni khona esisaba ukusikhuza uzithathile umholi wasithi nje ba siyabonga mholi wenze kwaba lula for thina ukuthi masifike emabandleni sichubeke la ugcine khona. Amen. Ngibonga nazo zonke izikhulumi ezikhulumile. Njengoba ngilana ke bazalwane yebo ukuthi ngi-introduce ngithe ngingaqala ngifunde uthe ngize la ngizosho i-word of encouragement. Isilungu sinabantu bazi kodwa ke kulungile uma umuntu osokukhombile ukukhombile. Amen. Bazalwane ngishilo ngathi kukhulunyiwe. Onendlebe uzwile. Yonke into ekhulunywe la beyisuswa emephini iBhayibheli. Akekho ozikhulumela umathanda kwakhe. Lapha kuDeuteronomy 28 ithi uyakuthi uma ulilalela nokulilalela izwi ubese uyaqaphela ukuyenza yonke imiyalezo akuyala ngayo, then uza kubusiswa ekuqaleni nasekupheleni. Uyobusiswa nakho konke okwakho. La bazalwane angikhulumi nogogo Mnisi nomkhulu Mnisi. Angikhulumi nogogo uNtanda nomkhulu. Angikhulumi nani bazalwane njengoba nihleli lapho kepha ngikhuluma nawo wonke umuntu ngoba sonke njengoba besila sila ngoba sibalulekile futhi besila ngoba bekufanele ukuthi sibe. Deuteronomy 28 uyakuthi uma ulilalela bese uqaphela ukuyenza yonke imiyalezo akuyala ngayo. Baba uNtanda yonke into ayenzile uyithathe kwiBhayibheli. Bazalwana ngiphetha iBhayibheli kodwa ngibe namahloni ukuthi ngingabeki lutho la ngoba yibhuku. Siyabonga. Uthe umholi makaqala shaya ngabeke ngalivala ngalithatha ngabeka le. Thani-ke ngikhumbuza abazalwane ukuthi kungani sila. Kunevesi elikwi-banner nakwi-invite.
Mateyu 16 lapha ku-18. Ingxoxo le bazalwane ephakathi kukaJesu nabafundi bakhe. Babe beningxoxo nje befikile esikazini. uJesu ubuza abafundi bakhe ukuthi bathi bambiza bani abantu bala bathi ngubani. Amen. Hayi bayasho ke ukuthi abanye bathi uJeremiah, abanye bathi uEliya, abanye bathi uJohane the Baptist, abanye bathi umprofeti. Amen. Ningitshela ngabanye, nina nithi ngingubani? Nina nithi ngingubani? Waphendula uSimon Petro wathi wena unguKristu, the Son of the living God. UnguKristu wena, indodana kaNkulunkulu ophilayo. Waphendula uJesu wathi ubusisiwe wena Simoni kaJona, because inyama negazi akukwambulelanga kodwa uBaba osezulwini. The connection. Masiphuma la ubuze ukuthi the connection engikhuluma ngayo i-connection yakhe. Wathi sekathi uJesu, nami ngithi kuwe, Mateyu 16:18, wena unguPetru phezulu kwaleli dwala engiyakwakha ibandla kulo. Amen. Isuka lapho lela verse kunengxoxo phakathi kukaJesu nabafundi bakhe. Amen. Uyababuza, bayangazi, bangibiza bani? Uma bangibona bathini? Abamaza ngithi bakhuluma izinto nje, bayagesa umprofeti ungubani, kepha uSimoni kaJona wazi ukuthi wena unguKristu, the Son of the living God. Amen bazalwane. Uyangena umkhosi, ngicela ukudedela ngiwuphi ithuba sizwe.
egameni lenkosi uJesu. Amen. Amen. Bulisa kakhulu abaphathi bami. Amen bathandekayo. Nathi inkosi yami silibandla bathandekayo General Sport Ministries GGM aphansi kababa uNtombela iProtea Geni. Salibingelela abathandekayo lingamangali bathandekayo nathi sithi masifika nje sithathe nje nathi kwathini i-microphone bathandekayo. Amen. Nathi sinendlela bathandekayo kukhona la esajahe khona la esimenywe khona futhi bathandekayo. Engisitholile kule ngxoxo kaJesu nabafundi bakhe ukuthi uthi uyakulakha ibandla lakhe phezu kwedwala. Amen. Uyakunika ukuphepha Umhlaba wonke